Hey, y'all, come look at this. Khambani mphathisi. Uhle kunjani? Hayi ngi-right kakhulu mphathi. Asibonge. Hey igama lami uTP mphathi. Ngihamba ngifuna isipani la. Oh, unfortunately mfikazi wami manje kusagcwele azi. Mfowethu. Ke mhlambe xa kuthiwe kwafumana space esingakufaka. Kusagcwele. Kugcwele mfikazi wami. Hayi no ngizobuya ngizozama mphathisi. Hayi all the best mfikazi. All right, sharp man. Sure man. I'm recording. Brazo. Khambani. Ndoda uyasebenza la usebenza kanzima ne? ayiphi indlela futhi. Yeah. Indlela futhi siyazama kuya le nale. Bathi usajabulile ngesipani sakho? Ya kancane nje, Kancane. nje ya. Brazo. Sibambelela ayiphi esiyenza bra. Yazi le Brazo. Isipanini kuyaqashwa Brazo. Uyama ufuna ukuhlanganisela isipani? Ngingakuzamela Brazo. Right now bra. Yazi malume. Asilisami ukuthi uqala umsebenzi nje ukufaka namhlanje. Ah, Vele ushiye yonke le. Vele ushiye yonke le. That's why I was recording. Phathi. Hayi seki-right ngani. Thola isipani nje. If you don't get it, Hayi no, manje nizamile abe flow ngiyangithola. Khona isipani esikhona red. Hayi bo sibona kanjalo nje. Hayi bra ngiyacela vele ungiphe nje iphepha and then resign right now. I'm leaving. So I ngicela ukusayina okanye noba usandinikanga ngiyaresign mina ndihamba. I don't want peace. I want problems always. Mphathisi. Mfikazi. Sengibuyile mphathi akaveli isipani. Nangu manje shona nendoda apha ndenza besikazi kangakanani manje. Kunendoda ehambile. Iyahamba ngokushela nemtheke yakho Ngifake mphathi ngizoqala kwamanje. Imali kwangoku. Ngingaqala kwamanje. Ngiyadinga manje kuDisemba ngofuna ukusebenzisa. Ngiqala mphathi. Le ndaba esenza Look at this. Somebody come look at this. Hayi ke ngiyakhona mphathi. Kanti umuntu ethi ngitholela umsebenzi akho sipani siscam nje. Into zika December bafethu. Yo, sendiresign noma ukuresigna, but it's fine. No. Fine.